Imini yeSabatha ibenhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi Asibuyele Kujehova Unkulunkulu wethu. Isaiah 59 verse 1 to 2. Isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba sisindise, nendlebe yakhe ayibuthuntu ukuba izwe. Kodwa ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini, ukuba anganizwa. Amen. Enkonzweni yangoJanuwari sikucacisile ukuthi abezizwe basifundisa ukungayikho ngegama likaMesaya. UMesaya wayaziwa ngokuthi nguYeshua, okusho umgcotshwa, okuligama elafika nengilosi. Sabuye sachaza ukuthi uYeshua wayengumNazaretha, nokuthi abalandeli bakhe kwakungamaNazaretha. Kanjalo nomfundi wakhe uShaul wayengumNazaretha. Enkonzweni yangoFebruwari sichazile ukuthi sesiyazi manje ukuthi sekunobufakazi beDNA ukuthi amaBantu, amaNegro, amaLemba nama-Igbo aseNigeria bayinzalo kaJakobe. Sichazile futhi ukuthi kwaprofethwa kumahubo 83 verse 3 to 5 ukuthi sebesinqobile abezizwe bosenza sikhohlwe ukuthi siyinzalo kaIsrael. Ukukhohlwa ngemvelaphi yethu kokwenza ukuthi singaphinde sibuyele kuJehova uNkulunkulu wethu, bese sikhonza izithixo zabo. Abezizwe babazi ukuthi noma siyisizwe esibukelwa phansi, kodwa ukungasuki kuJehova kosenza sibe yisizwe esinamandla kakhulu. Kodwa ngokuhlubuka uJehova, izizwe asicinanga ngokusinqoba ngezikhali, kodwa zasinqoba nangokwengqondo. Esikhundleni sokuthi sibe yisizwe esakha amasu okuzithuthukisa njengazo zonke izizwe, okwethu ukuhlale sifuna ukubhidliza ngisho okungumgogodla wempilo yethu. Lokhu sikubonise kakhulu lapho sibulalana sodwa ezimbonini zamatekisi, ezimpini zezigodi nasezimpini zombusazwe. Kodwa okukhulu kakhulu isenzo sethu sangoJulayi 2021, lapho esiziphathise okwezilwane, satholakala silutha, sibuye sishise izakhiwo ezingumgogodla wezimpilo zethu. Njengoba kubhaliwe kuDeuteronomy 28, sesiyinhlekisa phakathi kwezizwe zomhlaba. Kuyacaca ukuthi ngaphandle kokubuyela kuJehova, sesohlala siyisizwe esihlala sibulalana, sidlwengulana sodwa, nesenza yonke into eyisinengiso kuJehova. uJehova akavelanga wasiqalekisa ngokumhlubuka, kodwa waqala ngokusazisa izibusiso ezosehlela uma sizomkhonza ngeqiniso. KuDeuteronomy 28 kuthi uJehova uyozenza izitha ezikuvukelayo ukuba zehlulwe phambi kwakho. Ziyakuza kuwe zivela ngasendaweni eyodwa, kodwa ziyakubalekela ngezindlela eziyisikhombisa. uJehova uyakukumisa ube yisizwe esingcwele, njengoba afunga kuwe. Uma ugcina imiyalo kaJehova uNkulunkulu wakho, uhamba ezindleleni zakhe, bonke abantu bomhlaba bayakubona ukuthi ubizwe ngegama likaJehova, bakwesabe. uJehova uyakuvula indlu yakhe yengcebo, anise imvula ezweni lakho ngesikhathi esifanele, abusise wonke umsebenzi wesandla sakho. Amen. Ngokuhlubuka uJehova zonke lezi zibusiso sazichitha, sakhetha iziqalekiso. Manje siyathuthuzela nje, sibeka icala izizwe ezisigqilazayo. Kodwa uJehova ukubeke kwacaca ukuthi lezi zizwe zithunywe nguye ukuba zisigqilaze, ngoba simhlubukile. Emva kokuba esikhiphe eGibhithe, wasikhulula njengabantwana bakhe. Inkinga esibhekane nayo ukuthi asifuni ukubuyela kuJehova.
Sisalokhu sinamathele kuzimfundisoze esizithathe kwabezizwe nakumasiko ayisinengiso kuJehova. Kwizaga 1 verse 25 kuya 33 uJehova uthi, aninakanga zonke izeluleko zami, anikwemukelanga konke ukusola kwami. Ngakho-ke nami ngiyonihleka usulu ngesikhathi nehlelwa inhlekelele, nginikolodele lapho sinigcwele uvalo. Khona baya kungibiza kepha ngikuphendula, baya kungifunisisa kodwa ngeke bengifumane, ngenxa yokuba bazonda ulwazi, bakhetha ukungamesaba uJehova. Abasilalelanga iseluleko sami, ngakho-ke bazovuna lokho abakutshalile, basuthiswe izithelo zobuqili babo. Ukweduka kwabanganangqondo kuyobabulala, nokudembesela kweziwula kuyozibhubhisa. Kodwa lowo ongilalelayo uyohlala ephephile, angabi nalovalo lokwehlelwa ngokubi. Amen. Ayikho into elikhulu njengokuthi uthunywe kubantu abacabanga ukuthi bahlakaniphile kanti baziwula. Uthunywe kubantu abacabanga ukuthi bakholiwe, bakhonza uJehova, kanti ngokwasezulwini bayizitha ikaJehova. KuDeuteronomy 10 verse 12 to 13 kuthi, manje-ke Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe na? Ufuna ukuba umesabe, uhambe ngezindlela zakhe zonke, umthande, umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolu suku, ukuba kube kuhle kuwe. KuMathewu 5 verse 17 kuya ku-19 uYeshua uthi, umthetho kaMose umi ngunaphakade. Uma kukhona ongawugcini abuye afundisa abantu ukuthi abangawugcini, angeke angene ezulwini. Lezi zincwadi ezimbili ezibhalwe nguMose noYeshua zingumgogodla wokukholwa kulabo abafuna umbuso wezulu. Uma wena uthi ukholiwe kodwa ungawugcini umthetho kaJehova futhi ufundisa abantu kanjalo, usuke ukholwe kumuphi uNkulunkulu? Ngoba imfundiso kaMose nekaYeshua ithi songena ezulwini ngokugcina umthetho kaJehova. Imuphi lo uNkulunkulu ochitha lokho okufundiswe nguMose noYeshua? Kwenzeka kanjani ukuthi abezizwe beqale ngokuchitha umthetho kaMose, babulale abawugcinayo, bese emva kwesikhathi beba nenkolo ethi kunesivumelane esisha esichitha umthetho kaMose? Awuboni ngani ukuthi ngobuqili ufundiswa ukuthi kube nguwe ochitha inkolo kaJehova uNkulunkulu wakho? uJehova wenza izimangaliso ezingazange zibe khona emhlabeni, esivikela ezitheni zethu sisamkhonza. KuJoshua 10 kuthi uJehova evikela isizwe sama-Israyeli, wabulala izinkulungwane ngezinkulungwane zama-Amori, ngokwehlisa amatshe avela ezulwini, afika agxobagxoba amabutho ama-Amori. Lokhu kubonisa uthando namandla uJehova owayebonisa ngawo ukuthi usikhathalele kanjani. KuMakhosi esibili isahluko 19 verse 35 sifunda ukuthi uJehova wakhipha ingilosi eyodwa eyabulala amabutho ama-Assyria angu-185,000 ayezohlasela abakwa-Israyeli, kwasa onke efile. Kukho konke lokhu uJehova wayebonisa amandla nothando onalo ngokhokho bethu. KuNumeri 7 sifunda ukuthi abakwa-Israyeli babhekana nempi yamaMidiyane nama-Amaleki ababe maningi njengesihlabathi zolwandle. Impi yakwa-Israyeli yayingu-20,000, kodwa wathi uJehova iningi kakhulu, funa uma benqoba lezi zizwe bese bethi bazinqobe ngamandla abo. Wabanciphisa baze baba ngama300. Wase umuntu ngamunye emnika icilongo ukuba belishaye bese bethi,
Le impi kaJehova noGideon. Besashaya amacilongo, impi yamaMidiyane yaphendukelana yalwa yodwa, babulalana bonke. Lesi isenzo sikaJehova ethanda isizwe sakhe. Kodwa uma usumhlubuka uJehova, uyakushaya kabuhlungu. KuNumeri 21 verse 4 to 9, abantwana bakwa-Israyeli bathi besendleleni, bakhathala, basebesola uMose noJehova, bethi bababulala ngendlala, bakhuluma kabi ngoJehova. UJehova wathukuthela, wabe seyikhipha izinyoka ezinesihlungu zababulala abaningi. Kodwa uMose wase ebaxolisela kuJehova. UJehova wabe setshela uMose ukuthi akakhe inyoka enesihlungu, ukuthi uma abakwa-Israyeli beyibuka kade beshawe inyoka baphile. Kwaba njalo, le nyoka yethusi kaMose yabaphilisa abakwa-Israyeli. Nathi uma sibuyela kuJehova, lezi zimangaliso uJehova owazenza evikela abakwa-Israyeli ziyosehlela. Ku-Isaya 1 verse 2 to 3 uJehova uthi, "Yizani wemazulu, ubeke indlebe wemhlaba, ngokuba uJehova uthi, ngikhulisile, ngondla abantwana, kodwa bangihlubukile. Inkabi iyamazi umniniyo, nembongolo umkhombe lapho umniniyo eyiphakela khona. Kodwa u-Israyeli akazi, abantu bami abaqondi." Simhlubukile uJehova, kodwa asiboni. Namanje baningi abantu abacabanga ukuthi bakholiwe, kanti bakholwe kwabanye onkulunkulu abalwa noJehova. KuMathewu 7 verse 21 to 23, uYeshua uthi, "Akusibo bonke abantu abathi kimi Inkosi, Nkosi, abayongena embusweni wezulu, kodwa kuphela yilowo wenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayothi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakubatshela emehlweni ngithi, angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bobubi." Le nkulumo kaYeshua iqondile, ayidingi kuhunyushwa. Uthi uYeshua noma ungahamba uzula uphethe iBhayibheli, ubala izimangaliso ozenze ngoYeshua, kodwa uma ungawugcini umthetho kaJehova, uzoya ekulahlweni nalezo zimangaliso othi ubuzenza egameni likaYeshua. Ezulwini uYeshua uyokuxosha, akutshele emehlweni ukuthi ungumprofethi wamanga, ethi suka kuye ngoba ungumenzi wobubi. Sehlulwa zimbongolo, ngoba imbongolo iyamazi umniniyo, iyasazi nesibaya ihlala kuso. Kodwa thina asimazi umsindisi wethu. Asiboni noma sesidlala abezizwe. Yikho sithi sikholiwe, kodwa sibe sikhola konkulunkulu bokhuni namatshe. Simhlubukile uJehova. Nokho saba nenhlanhla yokuthi kuthi abezizwe sebethi baqedile ngalenkolo yaseSinayi, uJehova wathuma umprofethi uShembe ukuba ayivuselele. Kodwa emva kwakhe namaNazaretha amaningi amlahla uJehova, bazakhela onkulunkulu babo, abagcina amasiko ayisinengiso kuJehova. Nokho uJehova akasilahlanga, wathumela kithi ingilosi ukuba izoqondisa leli vangeli elalishunyayelwa ngubaba mkhulu. Ekusivuseleleni inkolo kaJehova, okokuqala ingilosi yathi asivule uverse 3 no 4 womthandazo weSabatha, lapho uShembe ethi, "Mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe uJehova owanilobela yona ngenceku yakhe uMose, ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe, akakuyamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine.
Ithi-ke ingilosi kithi uShembe wanifundisa ngesisekelo salenkolo kaJehova ukuthi kungukugcina umthetho kaJehova owalotshwa nguye uJehova ngenceku yakhe uMose. Wanitshela uShembe ukuthi uma nithi nikholiwe kodwa ningawugcina umthetho kaJehova, uJehova angeke ayamukele emthandazweni. Futhi azikho izibusiso enosithola kuJehova uma ukukholwa kwenu kungahambi ngenqubo eninikwe nguJehova. Uthi-ke lo muntu ovela ezulwini, lo mbhalo ochaza inqubo yokukholwa kwenu usemthandazweni wesabatha eniwufunda njalo ngamasabatha, kodwa nifunda njengesilandelo, anihluphi ngokuhlaziyo okushoyo. Konke nikwenzayo kuphambene nalokhu uShembe onifundise khona ukuba nikwenze, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo emkhosi. Nempela-ke sekuyigama nje ukuthi uShembe wavuselela umthetho kaJehova. NamaNazaretha asemhlubukile uJehova, azakhela onkulunkulu babo bokhuni namatshe. Njengoba sichazile ngaphambili, inkolo kaJehova inesekelo esisodwa. Ukuze uJehova amukele ukukholwa kwakho, uyogcina umthetho wakhe owawuletha kithi ngenceku yakhe uMose. Awukwazi ukugcina umthetho kaJehova uhlanganisa namasiko akho ayisinengiso kuJehova, ngoba umthetho kaJehova ungaphezulu kwamasiko abantu kulabo abakholwa ngeqiniso. Ngithunywe ukuqondisa inkolo kaJehova uNkulunkulu wethu. Abathanda ukuphila emhlambeni kaJehova abasidele kuqala, bangawugwemi umthetho kaJehova. Ayikho i-shortcut kulokhu kukholwa ngaphandle kokuthi sihambe ngezimiso zikaJehova uNkulunkulu wethu, njengokufundiswa kaMose, kukaYeshua nokaShembe. NjengamaNazaretha sesikulahle konke sakufundiswa nguShembe ngokugcina umthetho kaJehova. Sesibuyele ebumnyameni esakhishwa kubo. Uthi ubaba ilanga, ngibona abantu beza ngamandla lapha ekukholweni, bayofika nokwazi kwabo, bahlakaniphile, ngeke bakuvuma ukukhokhelwa, banolimi, nani niyothatheka, nilahle indlela kaBaba anishiye kuyo. Mina munye umthetho enginishiya nawo, yilowo uBaba owanifundisa wona. Ngiyanicela nibafundisa bezwayo, nibayeke abangafuni. Isihlungo sozihlunga. Amen. Abafuna ukuzakhela izulu labo noNkulunkulu wabo bangakwenza lokho ngokukhuleka. Kodwa mina namaNazaretha kaNkulunkulu siyomkhonza uJehova. Inkosi busise izwi layo. Le ntshumayelo iyatholakala kuFacebook no YouTube othi Rev Mpanza NC.